Sanibonani. Ngiyathemba ukuthi ningene kahle onyakeni omusha. Izinto zenzeka. Abonke abantu abathi bayazama ukungicindezela yangenzeka lento. Nangena onyakeni naphakama. Nabanye bengenakuqonda kwempilo kwamanje. Nomunye uyasho ukuthi njengoba unyaka usuqala kumele ngenze njani ngekwempilo yami. Namhlanje ngizodlulisa lokho ukuthi njengoba unyaka uqala kumele wenze njani. Ungakapheli nje uJanuwari wonke. Yini omele uyenze? Namhlanje into engizoyicacisa. Ngicela ube nenkuthalo kwizinto ozenzayo. Khohlwa abangani, khohlwa umndeni, khohlwa abantu abenza izinto ezimbi kuwena. Imindeni yebo, khona emihle, khona engcono, khona eyonakele, khona nje ibolile. So asikho lapho. Mina ngikuwena njengamanje ukuthi awukhohlwe izinto eziningi manje. Awuzibheke, uqale kabusha, uhlele impilo yakho. Uzama ukuthi ingelosi yakho moyazi ukuthi iyaphakama kuwe, kodwa hayi ngale ndlela kumele iphakame ngayo. Kunento omele uyishintshe oyenzayo wrong. Ungakhuthaleli isithunywa. Iney'nkinga ezisemaceleni omele uy'lungise kuqala ukuze ukwazi ukuphakamisa ukholo lwakho, ulungisele lona, ubheke lona kuphela. Ukhohlwe ezinye izinto. Ungakholelwa kwabanye abantu ngamazwi abo ngoba bayalahlekisa umoya womuntu. Kunomuntu ongaphakanyelwa inhlobo yesithunywa kodwa unaso. Udingeka inhlanzeko kuwena, kumele uyohlanjululwa emanzini. Kunenkamba yesithunywa umele uyidle. Lezi iy'nkamba-ke nje for example, uthola impande kuthiwa abaprofethi, isambulo, abangqongqozi, what else? Nhlanhla mhlophe, uvuma. Uhlanganisa iy'mpande ey'khanyayo. Hhayi ey'hlanganiswe namathunzi. Iy'mpande ey'hlanzekile. Uzihlanganise lapho phakathi lezo y'mpande engikhuluma nazo. Nezinye ongazithola uma ubuza ukuthi ngicela ukubuza abantu abadala nabantu abadayisa iy'mpande. Yiziphi iy'mpande zesithunywa ezedwa kulezi engizaziyo noma engiy'tshele umkhulu oDlangonyezi. Usebenzise lezo y'mpande. Zizokusebenzela. So nje lezi y'mpande zizokusebenzela, uyihlanganise, uyaphahla. Phahla nje, ubeke indwangu emhlophe phansi, ubeke ibhayideli elimhlophe, ufake impande yakho yokukhanya, ufake isiwasho sebhakede eceleni laphaya. Njalo ekuseni uthenge osawoti bakho obaziyo, abantu obathembayo, ubahlanganise osawoti bakho abahlukahlukene ngemibala ehlukahlukene, ufake ebhakedeni lapho, ugoqoze. And then you speak for ingelosi yakho. Awuy'khulekeli wena lapho, khulekela ingelosi ukuthi mayisondele kuwena, mayikhanye, mayiphakame, mayihlanzeke. Uma usufaka imali emhlophe phakathi lelo bhakede, zonke into zakho zizokhanya. Njalo ekuseni uyaphahla, phahle ukhulume nabantu abadala, ukhulume nesithunywa sakho, kodwa uqala kephi? Ekukhanyeni ukuze zonke into zakho zivuleke. Ukhulume nesithunywa sakho. Fake kosawoti bakho abahlukahlukene, bangaba u-30, ingaba u-20, kodwa nje ubahlanganise ebhakedeni elikhulu. Njalo wena uyakha ngesipuni osawoti abahlukahlukene, ufake ebhayideni elinamanzi. Ufake amanzi olwandle phakathi lapho, ufake amanzi empophoma, ufake phakathi lapho uhlanganise bese uyakhuluma ukukhanya kuwe. Ukhuluma ukukhanya esithunyweni sakho, ukhuluma ukukhanya edlozini lakho, bese-ke uyazihlambulula. Bese le mpande yokukhanya-ke lezi engishilo ukuthi khona abaprofethi, isambulo, konke lapho. Bese uyagoqoza lapho, uyagoqoza kahle ngoba phela awuthwasi wena, uphakamisa ingelosi, uyayihlambulula. Bese-ke uyahamba, uyakha inkomishi encane, uyayibilisa impande yakho, ugeza ngayo, ugquma ngayo, uthobe izinyawo zakho phansi. Mase usuqedile lokho-ke okuphakathi kade ukubilisa, awuvele ukufake emgqobeni ukulahle. Uyakusabalalisa egcekeni, ukhulume nje konke okuhle nje. Impande awuvele uyifake emgqomeni bese uyayilahla.
Thatha impande, sabalalise egcekeni, usabalalise egcekeni, you speak, chase, or uyadala okuhle esimeni sekhaya, uyakwenza lokho. Awukwenzi ebusuku phela awuthakathi la, uyenza ngisho emini lento, uyenza ngisho ntambama kukuwena ukuthi wena uzizwa kanjani. Nokuthi umuntu onamahloni-ke vele-ke, mhlawumbe umuntu osulakala ekuthakatheni noma kwenzakalani lapha ekhaya, ukwenza ngisho nenini ebusuku noma emini noma nini, noma mhlambe wena-ke umuntu onamahloni kakhulu ukwenza ebusuku, mhlawumbe ntambama, ngisho njalo ntambama mhlawumbe ngabo 7-8, wenza. Phela ayekho umuntu ongaqinisa igceke lakhe, ayibuwe. So uzokwenza kanjalo-ke gogo mkhulu lapha ekhaya, anti malume bani lapha ekhaya, gogo uzokwenza nje kanjalo, kuzokusebenzela. Ngiyakukhipha nje ulwazi kakhulu, angeke ngize ngilonge ngimonazela, ngiyakhuluma nje iqiniso ukuthi kwenziwani la, hlanganisa iy'thako zakho. So guys, I know like a lot of y'all use impande umuntu to just to keep quiet, look at vele into nenhlanhla, so I can't able to speak. So mawukuthi umuntu ongakwazi ukukhulumisa impande, but it's the first time, maybe you're so glamorous to just to speak, or umuntu vele onamahloni ngisho uwedwa ukhulumisa impande, just pray at least. Pray to God. I just ask for this help or whatever to help me, to cleanse me and to protect me and give me a good success or whatever. Khulume, then konke kuzoflowa, uqhubeke kanjalo. So guys, ngiyacela boNisithunywa nje manje kusebenza. Khanda phela nawe izinto zokuthaka phela ekhaya. Hamba phela nawe amanzi uyokhuleka. Zihlambulule phalaza phela. Thandeka phela nawe, khuleka, hamba esontweni okungcono-ke. Hlangana nabantu abahle. Umuntu oNisithunywa nje guys, igobongo lakhona, there is igobongo lakhona. Can eat it 3 months, 4 months, 7 months, whatever. Kodwa nama impande zakhona, there's like imfundiso, like to learn some things about spirituality, guidance, and amajazi if uvezelelwe na phela thunga phela mawuvezele umuntu omdala thola ubuhlali lokhu uphinde kukhulekele, ungathi usuthungile usunafisa uyaqoka. No, can't just do that. Kufanele uhambe kubusise emanzini, olwandle, whatever, ubusise. Mawuphuphile nje gijima fast uyoyithungisa lonto, uhambe uyibeke endaweni lapha ekhaya, noma uhambe uyobeka kephi emanzini, usho abantu abadala ukuthi usukutholile, siyacela ukuthi konke kukhanye ngesembatho sakho, intambo yakho ukhunjiswe yona, anything. Yeah, siyaphethula-ke Isithunywa, can be iscabhu esimhlophe or imbuzi emhlophe. Iscabhu-ke just to give ukuthi hlambe wena idlozi lakho lifuna uphethule ngescabhu, mufaka nesiphandla sakhona, can be 2 of them, can be 1, can be 3, can be like isuke siphakamisa sona isithunywa sakhe sedlozi ukuthi okay, lo muntu kumele aphathule. That is uphawu labo, isiphandla that is uphawu labo ukuthi wena usiphathe kahle, walalela, wenza konke, uvumile, konke ukukhanya, bese-ke lesiphandla siyaqinisa-ke, siyakhulekelwa kuqala before sifakwe. Then you protect umzimba wakho, idlozi lakho lihlale kuwe, nesithunywa sakho sihlale kuwe kuze kube ngunaphakade. Yeah. Another thing, angimele njalo wena hlezi ushisa impepho. You remember, you are so alone. Shisa impepho if uzobika into noma uzophethula noma uzoqala. Not wena njalo mawuphahla ushisa impepho. No, don't do that. Just pray. Angidla abantu bakuwe bazophakama bakhuleke, bakhale bamemeze, bahayize befuna ukuhayiza, but girl mele nje ubude lapho wehlisa umoya. Kuzokwenzeka ukufisayo, kuzokwenzeka. Ngicela ukuthi mekuthi konke engikushilo, ngicela ukuthi nikwenze okunye kwakho mokuthi kuvumelana nawe. Kodwa mina leko ngikukhulumayo kuyingiqiniso la ngempela. Okunye ngisazonitshela nje ukuthi okunye kwenzeka yiziphi ezinye izinto ezenzeka la esithunyweni, ukuze nje ugcine uphethule kakhulu ukukhanya onokube khona imfundiso ezintsha, konke nje ngizonitshela bayede.